Inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane, ngokukhethekile ngibingelela abafundisi bethu bonke abangaphakathi nebandla lonke ngegama elihle lethu Jesu Kristu. Amen. Ngaphambili uMamdlovu ke bazalwane, ngokuba khona kule ndawo, ngize nomama Bhena, ngikhona ke ekhaya lezwi. Amen. Amen. Ngokukhonza kuse Assemblies of God. Ngizizwela nje ke kubasekhaya ukufudumala. Amen.